Abasolwa bonke bayakuphika ukuthi babe seFosloras ngosuku okwabulawa ngalo uMeyiwa. Kodwa-ke owethula ubufakazi uveze ukuthi umakhalekhukhwini womsolwa wesithathu ubonakala uvuliwe futhi usebenza useFosloras ngosuku lwesigameko uya endaweni ezehlukene. 13:41:20 seconds, Fosloras tower's been picked up. And then until what time does it pick up the tower? From then until 15:11:33 seconds. Ufakazi uthi kuqhele ngo-2.9 wamakhilomitha ukusuka endaweni yesigameko uye lapho okuvela khona ukuthi umakhalekhukhwini wawudonsa khona. Uqhuba uthi lolu cingo luphinde ludonse futhi ngasehostela iGeorge Goch naseBasotho Hostel usuku lonke luze-ke luvalwe ngehora lesishiyagalombili ebusuku. Leli cala liguqele inyanga ezayo nalapho-ke ufakazi ezoqhubeka khona nokwethula ubufakazi obuthinta ukusebenza komakhalekhukhwini.